Ngiyathi ngihamba noSminofu ey'nsukwini lapha mshovo eyisikhethi. Sibhaka nama-parking la phezulu. Wathi uSikhwama lo hamba noSminofu uza ne-47 ngenkontraka efaka ama-selibhodi. Wathi umxhaphaza kakhulu ngoba washiya phansi. Ngapha mshovu mfethu, sondela ngapha kabi. Sondela ngapha mshovu, ungakhulumeli eceleni. Nanokuthi ngaphandle nje kwalokho, umjikijelo usaphila wakwaxoxa isitori sakhe ukuthi abantu bayocheck iy'ntombi ebusuku. Uza lefo washawa ngomgoqo wesibaya, yabona umgoqo lo wesibaya. Umqondo wami lo mgoqo. Lo mgoqo into ebangaka. Bese baya bovimba inkomo futhi.